Manje imini yesabatha mayibe yinhle kwabangcwele. Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Namuhla inkonzo yesabatha sizoyiphathelwa ngumfundisi Mthembeni Mpanza, umelusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Sabatha benhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi inkinga ungasiqondi isimo sobunkulunkulu. Deuteronomy 5:6-7 uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma amazwi. NginguJehova uNkulunkulu wakho owakhipha eGibhithe indlu yobuqili. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Amen. Uma Jehova ethi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, lokho akuchazwe kuphela ukuthi kumele kube nento noma umuntu ombizwa ngoNkulunkulu, kodwa noma yini ethatha indawo kaNkulunkulu ngokuyikhonza, leyo nto isingomunye uNkulunkulu. Ngokukhonza kusho noma yini ocela kuyo noma obonga kuyo, noma oyenzela umhlatshelo njengoba usuke wenzela uJehova. Inkolo kaJehova ke iyinkolo enoNkulunkulu oyedwa. Ku-Exodus 22:20 kuthi, owenzela abanye onkulunkulu umhlatshelo engenzeli uJehova yena yedwa uyobhujiswa. Ngubani uNkulunkulu esikhuluma ngaye? Lo uNkulunkulu ngumdali wezulu nomhlaba. eBhayibhelini obizwa ngokuthi nguJehova. Onke amakholwa kufanele adumise uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayiletha kithi ngoMose. Kodwa sisakhuluma ngenkolo, sengijwayele ukuzwa ivangeli elisha ngididayo. Leli vangeli lithi, the difference between spirituality and religion is that religion is taught. It was formed by men about God or about spiritual matters. But spirituality was not created by men. It is as old as man is. It is something that we are given. Every man is a spiritual being. Africa continent was a spiritual continent, not a religious continent. Religions came to Africa. Amen. Ngesizulu ukuthi umehluko phakathi kwenkolo nespirituality ukuthi inkolo yinto efundiswayo, yinto eyakhiwa ngabantu ngoNkulunkulu noma ngezinto ezingumoya. Okusho ukuthi uNkulunkulu yinto abantu abayisusela ezingqondweni zabo kodwa engekho. Iyaqhubeka lemfundiso ithi, kodwa ispirituality noma umoya awuzange wakhiwe ngumuntu ngoba mdala ufana nokudalwa komuntu. Umoya yinto sonke esinayo ngokwemvelo ngoba vele kwathina sakhiwe ngomoya. iAfrika yizwekazi lomoya, hayi lenkolo. Inkolo yalethwa eAfrika, okusho ukuthi inkolo yalethwa ngabezizwe eAfrika. Lo muntu ke ubechaza ngencwadi yakhe kuyo ochaza nge-African spirituality as opposed to religions.
Ngoba lemfundiso ngiyabantu abathi benze ucwaningo olunzulu ngabakushoyo angibaphikisi kodwa nami ngifuna ukuyizwa kahle lemfundiso yabo ukuze njengomfundisi nami lolu lwazi ngiludlulisele emakholweni. Okokuqala lithi leli ivangeli inkolo yayingekho eAfrika kodwa yalethwa ngabezizwe. Okwakukhona eAfrika iAfrican spirituality okwakuyindlela esixhumana ngayo nezidalwa noma esixhumana ngayo nomdali. Inkinga yami yokuqala ukuthi angazi ukuthi ngeAfrika basho liphi izwekazi ngoba ekuqaleni iAfrika yayihlanganisa neNorth East Africa manje isibizwa ngeMiddle East. Zimbalwa izinto engifisa ukucaciselwa zona ngale African spirituality engafani nereligion noma nenkolo. Njengoba sesichazile ngolwazi lwami iAfrika ihlanganisa neNorth East Africa namhla esibizwa ngeMiddle East okuyizwekazi labantu abamnyama. Sesichaze kabanzi ngomsuka wenkolo yethu kusukela kuMose kuze kube namuhla. Ngokomlando inkolo yesizwe samaHebheru okuyiMosaic faith yasungulwa nguMose eminyakeni yo-1647 BC ethunywe nguJehova entabeni yaseSinayi okukhona lapha eAfrika. Lenkolo amaHebheru ayemukela endleleni besuka eGibhithe lapho uMose ngengalo enamandla kaJehova owabe ebakhiphe khona bezigqila zamaGibhithe nawo okwakungabantu abamnyama baseAfrika. Ngokomlando abantwana bakwaIsrael babebuswa yilenkolo kusukela ngaleso sikhathi kwaze kwaba banqotshwa isizwe samaRoma ngo-70 AD. Ngakho ke lenkolo ayikaze ingaba yiyo yaseAfrika. Sesikhulume kaningi ukuthi isizwe samaRoma ngaphansi kombusi uConstantine sayiqeda kanjani inkolo yamaHebheru ebizwa ngokuthi iMosaic faith. Emva kokuba amaHebheru ngaleso sikhathi abe esebizwa ngokuthi angamaJuda esenqotshiwe ngamaRoma ngo-325 AD umbusi wesizwe samaRoma uConstantine wasungula inkolo yabezizwe esisabuswa yiyo kuze kube namanje. Ngiyakuvuma ukuthi inkolo okwamanje iningi lethu esikuyo yafika nabezizwe kodwa hayi ukuthi yonke inkolo yafika nabezizwe eAfrika. IMosaic faith inkolo eyasungulwa nguMose ngesimo sespirituality ngoba wayeholwa ngumdali kodwa lenkolo yasungulwa khona lapha eAfrika ayihlangene nenkolo yabezizwe. Yebo kuliqiniso ukuthi inkolo iningi lethu elingaphansi kwayo inkolo eyafika nabezizwe eAfrika. Futhi kuliqiniso ukuthi inkolo yabezizwe akusiyo inkolo engabizwa ngokuthi ispirituality ngoba inkolo eyasungulwa ngumbusi neyayingahlanganise lutho nespirituality kodwa eyakhiwe ngokwezepolitiki. Kodwa lokho akusho ukuthi ngoba lenkolo yakhiwa ngumuntu noma isigungu sabantu ngakho ke yonke inkolo yakhiwa ngumuntu eyisusela engqondweni yakhe. Kubukeka singabantu abangazi noma esingakhohliwe ukuthi inkolo yethu njengenzalo kaJakobe iMosaic faith nokuthi lenkolo yasungulwa ngumuntu omnyama uMose entabeni yaseSinayi okulapho wahlangana khona noJehova uNkulunkulu wethu. Ngike ngezwa omunye wesifazane ethi iBhayibheli liyincwadi thina abamnyama esingahlanganiseli lutho nayo. Akufanele ukuthi inkulumo enje ingavela kumuntu ofundile. Ngiyazi ukuthi kwabaningi
bengathatha ngokuthi inkolo kaMose ayisekho ngoba akusakhulunywa lutho ngayo kodwa lokho akushintshi umlando ngalenkolo lapha ngikhuluma ngeJudaism okuyinkolo eyasungulwa yilama Juda mbumbulu akwa-Israel kodwa ngikhuluma ngeMosaic faith esemqulwini iTorah nosenkolweni kaMose le esetshenziswa iTopia angikhulumi ngaTalmud esetshenziswa ngama-Ashkenaz Jews iMosaic faith lapha eSouth Africa yavuswa ngumprofeti uIsaiah Shembe ukuthula kube kuye inkolo yamaNazaretha njengomholi wamaNazaretha kaNkulunkulu kumele ngikucacise ukuthi ngumprofeti uIsaiah Shembe owavusa iMosaic faith lokho wazi wakubhala phansi kuverse 3 womthandazo weSabatha lapho ethi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana nigcine imithetho yakhe uJehova owalilobela yona ngenceku yakhe uMose ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eNkosi kungumlando wonke umuntu ofundile okufanele uyawazi ukuthi izincwadi zeBhayibheli okusho iTestament elidala nelisha zabhalwa isizwe samaHebheru okwathi ngokwehlulwa isizwe samaRoma amaRoma asehlanganisa lezi zincwadi ziba incwadi eyodwa abayibiza ngokuthi iBhayibheli kuningi lesizwe esakushintsha eBhayibhelini ukuze kuhambelane nenkolo yabo kodwa namhla lapha eSouth Africa umprofeti owavusa iMosaic faith ngumprofeti uIsaiah Shembe leli iqiniso elingenakuphikiseka noma lezi zifundiswa zakithi zithi zenza ucwaningo ngokwelemfundiso yespirituality kodwa ngokwami zibukeka zingenalwazi ngesimo somsuka wobukhona benkolo yaseAfrika njengoba yasungulwa nguMose yaqedwa ngabezizwe yabe isivuswa nguShembe inkolo kaMose yasungulwa eAfrika futhi awukwazi ukuyikhipha kwispirituality ngoba uMose lenkolo wayinikwa ngumdali God is a spirit isimo senkolo kaMose siyefana nesomuntu ongenwe ubungoma umehluko ukuthi isangoma sixhumana nabaphansi kanti umprofeti ulawulwa ngumdali ogama lakhe nguJehova ngamanye amazwi iTorah noma incwadi equkethe izincwadi ezihlanu zokuqala ku-Old Testament i-constitution ye-Mosaic faith iBhayibheli liyincwadi equkethe inqubo yokukholwa kwe-Mosaic faith inkolo kaMose yayilawulwa ngumdali oyispirit njengoba nespirituality silawulwa ngabaphansi abangamaspirit kungumlando oliqiniso ukuthi izincwadi zeBhayibheli zabhalwa ngamaHebheru akusiyo nje inkolelo leyo futhi kungumlando oliqiniso ukuthi amaHebheru ngabantu abamnyama lapha eSouth Africa okuyithi angidingi ukuchaza umlando wenkolo kaMose ngoba iningi lethu liyawazi kodwa lapha ngizochaza umlando wenkolo kaShembe ukubonisa ukuthi kungani ngingavumelani nokuthi inkolo iyakhiwa nokuthi lapha eAfrika inkolo yalethwa ngabezizwe umprofeti uIsaiah Shembe eminyakeni yo-1870 wakhulela eplazini lomlungu eHarrismith ehlala eNkopholo eLusa empilweni yakhe wayengazilutho ngenkolo futhi engakaze aye esikoleni kodwa kwathi cishe eneminyaka engu-12 wabona sekuduma izulu kushaya imbani phambi kwakhe kodwa libalele kwase kuvela izwi lithi guqa ngoba uphambi kwenkosi yakho uShembe waguqa leli izwi laselithi thandaza kodwa ukuthandaza wayengakwazi futhi engakaze ambone umuntu ethandaza wabesezwa into ekwasasondo iphenduka esifubeni sakhe wazizwa sethandaza
kodwa engazi ukuthi kanjani. Ngelinye ilanga esimalisweni wabona iBhayibheli wayengakaze libone nehlobo. Kwase kuthiwa akayolifuna emzini wabanye abantu ababengamakholwa. Ethola leli iBhayibheli walifunda kodwa engakaze akwazi ukufunda. Wafundiswa ezulwini ukufunda. Zonke izincwadi zeBhayibheli uShembe wayezifundiswa ngumdali nokuthi imfundiso ethize uzoyithola kusiphi isahluko. Konke lokho wayekufundiswa nguJehova. Inkolo noma ibandla lamaNazaretha lasungulwa lapha eSouth Africa, kodwa hayi ngokuhlakanipha komuntu, kepha ngokuqondiswa nguNkulunkulu. Lapha ngichaza ngespirituality njengoba sichazwa yilezi zifundiswa. Lena inkolo esungulwe khona lapha eSouth Africa. Kwafika umoya kaNkulunkulu kuShembe njengoba kufika umoya wabaphansi kuyisanusi. Kodwa lo moya ongcwele wasungula inkolo khona lapha eAfrika. Ngiphendula lenkulumo ethi inkolo iyakhiwa nokuthi inkolo yayingekho eAfrika, kodwa yafika nabezizwe. UbuNazaretha inkolo eyasungulwa nguShembe khona lapha eAfrika nevusa inkolo kaMose nawe eyasungulwa khona lapha eSouth Africa. Ngokwencazelo lezi zifundiswa zakithi zithi ireligion yinto nje eyakhiwa zihlakaniphi noNkulunkulu uyinto nje eyakhiwe. Kodwa lo Nkulunkulu uMose osifundisa ngaye akasiyo nje into eyakhiwe engqondweni zihlakaniphi, kodwa kwehla umdali wezulu nomhlaba ezulwini wakhetha umuntu ukuba ngaye alethe inkolo yakhe kubantu okwakuyisizwe samaHebheru. Ayikho into engihlukumeza njengokuzwa umuntu omnyama ethi uNkulunkulu neBhayibheli yinto nje engekho kodwa eyakhiwa ngabelungu. Mina ngiyinzalo yamakholwa, kodwa ngoSeptember 2006 kwafika kithi ingilosi esesihlale nathi kuze kwenamuhla. Noma ngangikhuliwe, kodwa ingilosi yafike yaqinisa isimanga ukukholwa kwami. Ngoba manje angisagcini ngokukholwa, kodwa izinto eziningi zasezulwini sengiyazazi. Ingilosi yafike yathi angakhe ibandla kulo ngifundise ngeBhayibheli lele abathi into engekho, nangezimfundiso zikaShembe umprofeti. Namhla senginolwazi oluyisimanga ngeBhayibheli, ngifundiswa yiyo lengilosi. Ingilosi ingumoya, she is the spirit, njengawo amadlozi. Ngakho-ke uma ukuxhumana nabaphansi kungaphansi kwespirituality nokuhlala nengilosi ikufundise, it is also still spiritual. Kodwa ingilosi yafike yaqhuba inkolo eyasungulwa nguShembe, yena evusa inkolo kaMose eyayivela ezulwini. iBhayibheli linawo amaphutha ngoba labhalwa ngabantu abahlukene ngesikhathi ezahlukene. Kodwa ingqikithi yeBhayibheli okuyizimfundiso zikaMose ezikuyiThora zimfundiso ngokukhonza uJehova ongumdali. Yonke inqubo yokukholwa kuJehova uNkulunkulu wethu nongumdali wezulu nomhlaba iseBhayibhelini. Inkosi ibusise enikuzwile. Le ntshumayelo iyatholakala ku-YouTube no-Facebook othi Rempanza NCG.